nje lapha entabeni asinike imali yethu siphume kanjani. Awume kancane phefeni. Nime kancane. Silindeni manje, Angithi yona lento ade siyifuna nje. Kodwa bhuti ukudibana lonkunzi ubuso nobuso akubona umqondo omuhle lo. Mawuthi lonkunzi ufuna ukuyikhokha le mali akayifake ebhange sidedele umfana sihlukane nje ezandleni ilula lento. Hayi bhuti. Sohlangana naye phambi kwabantu nje. Phef kodwa mazi lo muntu ukhohlakele kanjani. Singathola sesilandwe ngehlahla lapho. Ngithi bobhuti mina simnike imininingwane yasebhange lami. Afaka imali bese simnika into yakhe. Angizwanga. Simthumela imininingwane yakho ngoba kwenze njalo asikasakuthemba ngemali wena. Hawu. Mawuchaza ukuthini? Chaza mina ngizoshaya ngichithe nemali. Uyisho wena angisho mina ngikusho ukuthi mina unkonzo uzomthumela unkonzo imali ayifaka ebhange bese ngikubambisa ikhadi mhlawumbe mayitshonto ngizobaleka. Uma ngihlule ngani lokho yini wena ungabambela ikhadi? Asikwazi ukuthemba ngemali asikwazi uqala manje. Ufuna ukuthatha imali ethi sisebenzele kanzima uyothenga lo maxabi imbali. Hayi, nama ngikaze ngithembe ngemali.